Mcineka Mcineka kahle kahle kumaskandi uyini umhlelo omcimbi noma umlandeli kaKhuzani noma uyinduna yabalandeli baKhuzani uyini wena kahle kahle emculweni manje? Hayi Mcineka Hluthu mfoka Mcineka xolani Hluthu mfoka Mcineka ungathi angisayi understand we mfoka Mcineka ukuthi kahle kahle niyini ngumaskandi. uKhuzani uqashwephi wena waziqala, uKhuzani uyapi wena waziqala, uKhuzani wenzani wena waziqala, abantu abapromote ingoma kaKhuzani wena waziqala, yonke into ngoKhuzani wena waziqala. Uyini kahle kahle kanti kumgodi khona into osifihlela yona awusitshele wemncane kuyini lapha kumgodi? Ngoba phela thina wena Hluthu sikwazi thina ukuthi uyinakho umhlelo omcimbi, kodwa njengamanje uhanti awusayena umhlelo omcimbi wena. Usuphenduke wayi into ethile lapha kumgodi, ngazi noma umlandeli noma induna yabalandeli or uyini kahle kahle. Mcineka awahambe wemncane kuye lapha kugay uncele nje olwazi lapha gay ngokuthi mawusuka umhlelo omcimbi mawusuka umhlelo omcimbi kumele uyiphathe kanjani, kumele uyihloniphe kangakanani mawumhlelo omcimbi. Wena usa actisa komhlelo omcimbi wena usu actor njengenduna yabalandeli baKhuzani engabe umlandeli engabe uyinduna yabalandeli kwaKhuzani. Mcineka nje angikwazi uyini baningi abacula bakhiphile, oSminofi ofalabo bakhiphile, baningi abacula bakhiphile onto encane. Kodwa ngeke ubone ubaposta mhlawumpeni ukhuluma ngabo kusuke ekseni kuze kushona ilanga into yazi nje ekhanda lakho uKhuzani lisi uKhuzani dati wena wazi yonke into oqala ukuthi uKhuzani kwenzakala ngayo yini Mcineka. Awuhambe uye lapha gay ubuze ukuthi mawumhlelo omcimbi kumele uyiphathe kanjani Mcineka. Ungathi usuyaphaphalaza manje la kumaskandi khona into ekuthiwa abalandeli balolo artist lelo kuzoba khona induna zabalandeli national bese kuzoba khona induna enkulu, induna lenkulu okumele zonke induna lezi report zireport kule nduna le nduna le bese kuba yiyona eqhumana neqhawe lelo group ethile. So manje wena uyini wena kahle kahle ngoba angisa understand ngathi khona into yiyo lapha. Awunje buka into oyipostayo, buka into oyipostayo lapha phezulu ibheke into oyipostayo. Kusuke ekseni kushona ilanga uwe nje safa uwehluthu uwe nje uKhuzani disi uKhuzani dati uKhuzani disi. Awu kahle Mcineka kahle bo kahle Mcineka kahle Mcineka kahle. Awu kahle Mcineka safa uwe safa uwe Mcineka. Kusuka ekseni kushona ilanga uKhuzani disi uKhuzani dati welele umhlelo omcimbi wemcineka awume kancane umhlelo omcimbi hamba gay uncele ulwazi ukuthi mawusuka umhlelo omcimbi kumele uyiphathe kanjani because wonke ama-artist kumele kuhloniphe ngendlela efanele. Tshela mina nje uma ngathiwa ngampela wena kule mpucuzeko yakho le uyahamba uyocela unakho inkosi yomaskandi king of maskandi umthandeni ukuthi ebuye kwempucuzeko uzokuthemba kangakanani makwazi ukuthi ngaso sonke isikhathi wena uthatha iside ukuthi uphusha banje ngoba siyazi labantu bayalwa nje. Wena ubhizi uKhuzani lisi uKhuzani dati uKhuzani lisi mhla ka30 kusuka nge30 end of this month uyobe ukwenza lokho kumthandeni njengomhlelo omcimbi ke uyobe ukwenza lokho kumthandeni ngeke Mcineka ngoba nakho ukwenza kwabanye abaculi wazi ukuthi wena iartist nje uKhuzani that's why wakhweza uKhuzani phekwa amakhanda amanye ama-artist wena wathi umnikeza iGolden Hour wathi uKhuzani is because of kuningi akwenzile emculweni kuningi umthandeni nako kuningi akwenzile emculweni. I-Irene sayizwa ngobani ukuthi khona into ekuthiwa i-Irene yagcwala phama sayizwa ngobani leyo nto le sayizwa ngobani njengamanje ubani iartist elisele lapha yakwanakho kwaKhathi ubani iartist elikhona lapha ngoba phela niyazi ukuthi umthandeni lo ngamfuni wena Mcineka uyena akacelela umgodi indaba yokuthi bemnikeza iJonathan D khona lokho wakwenza njani umgodi wakushiphela ngithi wakuphuphisa. So namhlanje wena Mcineka wazi ukuthi iartist elikhulu nje uKhuzani emhlabeni
Siyakubuka Mcineka. Siyakubuka wehluthu wakwaShembe. Siyakubuka wendoda. Siyakubuka hayi ukuthi asikuboni. Siyakubuka.